Baba Fakazi Ndaba ezitha. esifikile namhlanje. Jezi kaQoko. Yebo Khabayi. Mbeka uzindabozi. Boza. Inyama yayiningi wabiyela. Mangizwa nami. Ayisekho yini? Ikhona uthi sekunalabo bela abancisha nayo inyama. Nodwa manje. Sebenza. Ilabo bela abancisha nayo inyama manje. Ile generation yama 2000. Iyancishana inyama. Mbeko lo zindabozi awusekho. Sekukhonani uqo. Kwasho 3 second ethi kufika umlungu lapha wamupha inyama esethi ufuna ukukhokha. Cha ngithi inyama siyabiza manje. Ayikunzima baba ikhathi zokugcina. Phela nombhalo uyathi ngekhathi zokugcina. Yocabana ngisho abandawonye katshwane emasontweni nemibuso yamazwe yovukelana. Konke kuyovukelana ningethuki. Ikhathi zokugcina. Ngisho amazinyane ezimbuzi manje ayalwa ebangukuncinda nje ebeleni. Kodwa imbele yembuzi u2 namazinyane awu2 kodwa ayalwa. Hey shem. Ikhathi zokugcina ningethuki kwabhalwa konke kuseBhayibhelini. Akukho kusha. Hayi akukho kusha. Kunensizwa kaMathenjwa phela lapha ethe angiyibuzele ukuthi wena uthini ngedaba. Yazi yangifonela. Bomba oMathenjwa laba abahlobene nembuzi uthi abayidli imbuzi. Ngathi yiwe la bakayihli ngoba usukhulume ngayo. Uthini uMathenjwa? Uthi wena uthini ngepenalty? Nayi ipenalty idla uBhedu. Phela wendaba laphana beungadlalwa yona iwrestling. Iwrestling ubanjwana ngezandla. Ibhola lidlalwa ngenyawo. So ipenalty lalwamtshita wechizi usebenzise ini izandla. Kahle phela ibhola bafethu football. Not handball. La mantombazane inoki netball lelidlalwa ngezandla. Laba bekudlala ifootball lapha. Bengadlala yona ihandball noma irugby. So nje hayi penalty bafowethu. Emlotheni. Hayi penalty bafowethu. Idliwe nje impofu. Kodwa ngicanga ukuthi impofana mayidliwa yinankinga phela abafana bokuthula noxolo. Kunokuthula. Ama chips vela. Ukuthula noxolo. Ukuthi badliwe noma winile ukuthula noxolo yabo. No. Angiboni banenkinga mina yokudliwa. Kodwa uTito seshaya ipenalty yaphesheya phela manje. Le penalty leyana akuyona yaphesheya wendaba. Leyanto into ehle nje phezulu. Abantu bakuthi ivela phezulu imfikele ngaleyo. Imehlele ngoba kwayena mongambuza ukuthi ubeplanile yini? Angeke azasho beyiplanile. Imfikele wayenza. Unjengomuntu osuke eshumayela ehlelwe umoya. Ukhuluma into enizothi manje imbuzo seyiqedile inkonzo uyizwile ngesikhathi uthi ethi cha. Ibimehlele lwamfana leyanto ibimehlele. Akaza ayishale ya penalty futhi ngeke ayiphinde. Lokuyi once off nje penalty yedabi kahle kahle. Idabi kushuthi inzima. Phela abantu laba bezulu abazi ukuthi yini idabi ngesiZulu. Mana Fakazi kade yini idabi ngesiZulu? Inkani zababili. Awukwazi lokho? Idabi inkani zababili. Inkani zababili. Chiefs nePirates idabi le. La esontweni khona njalo idabi. Kahleni le dabi seniyenza yonke indawo phela manje. Khona esontweni ngomhla 16 February nje kuzobe kunedabi kuzinkani zababili. Idabi yani ke le. Kodwa uTushembe emthethela ngene. Nangu uZulu. Shuthi KZN dabi le. Futhi uZulu lapho kuyonquma. Haw! Washo ubaba mkhulu. Wathi imthethela ngene. Nangu uZulu. Bese sikhonje. Makwafika uZulu nje akadedelo ngene. Fana nomfana eshela intombi umZulu ingamnqomi. Uhlulwa yini le ntombi vele ungabusayishela futhi imthethela. Nangu uZulu. Izothi awukanti uZulu kanti. Phela abantu uZulu kahle kahle. Laba abanye abantu nje. Phela wendaba. Ukhona into abantu abangazi ukuthi indaba thina kuthiwe singabantu. Thina singabakantu. Kunendoda mandulo igama layo okwakuntu uma kuhlehlwa ngomlando wayethu thina amaZulu. Thina bengu. Singabengu. Le ndoda igama layo kwakuntu eyazala abantwana. Kwase kuthiwa alaba ngabantwana bakantu. Yithi ke labo abantu abantwana abelungu nje akusibo abantu
abelungu ama-human being. Yalezi baba lapha. Human being. Ababona abantu abasona isizukulwane sikaNtu. Yithi isizukulwane sikaNtu. Isizukulwane human beings abelungu labo noma kuthiwa people abelungu ke labo ke. Thina singabantu. Ngoba ngisho ngaqhamuka abelungu abawu10 la. Umuntu oyedwa. Ngeke kuthiwa kufika abantu abawu11. Fika abantu abawu10. Kuthiwa abelungu abawu10. Oh, abelungu abawu10 nomuntu. Nomuntu oyedwa. Yithi kabantu. Ikhona idabi yasesontweni wethu yabona ngomhla 16 Shembe. Eyizobe ibulalana. Ayi bafowethu. Nalensizwe eyiqhathile ngifuna ukufike ngiphi ihawu ngithi bamba lapha nakithi. Qhatha abantu bokuqhatha. Hayi. Ukubone makuthiwa kubambene yini le nje luma ingadedeli. Ipitbull. Ipitbull negreyhound. Kusuke konakele. Hayi greyhound bahlula phela ekseni. Hawu thini manje? Ngothiwa bekuyi German Shepherd, ayifuna nayi German Shepherd ingane. Ngoba mina iBhayibheli ngiyalifunda ke mfethu. Samuel wokuqala 17:1. Impi kaDavide noGoliath. Yona dabi ke mfethu yabankulu ke eBhayibhelini. Kodwa into ehlungu yazi mshado wayilastanga ngisho iminute. Wayilastanga. Umntaka kadadweni lona. Oh, umntata wethu lo zalo mafungwase mfethu. Uye lo kuthi umthanda kakhulu udlula yonke. Ayi mfethu ngimfundela intombi. Mfethu intenhle mfethu ngathi igcoba ushisi. Phela bahleze befuna ukumbona umntaka kadadweni. Abeze phela ngizobathengela amakhekhe la. Kodwa intombi enhle. Hayi lese yake yashawa ngempama. Phela intombi yake yashawa ngempama ibona ukuthi amehlo ngathi awenkalakala ijwayele ukuthi ngabe ishaya. Jolo Iyathini ijwayele ukushawa. Mfuna into engakaze yashawa. But into engakakwazi ngisho ukukabula ezovela ithi umlomo kanje. Efanele ingelosi. Ingelosi mfethu. Ayi indaba. Awuthola intombi enhle mfethu. Uyitshele lo ntombi ukuthi uyohlezi ine data every day. Ngifakela idata ka 50 rand every day ne-airtime ka 50 rand every day. Maku birthday yangu ngithengela ikhekhe mfethu ka 1000. Awuphela indle yonke leyo. Idle out 3 times ngenyanga. Hayi yabo lo ngane leyo yobe ibusisiwe emhlabeni mfowethu. Umshanakazi. Bese nginika amakhadi ngithi mina le khadi umshanakazi. Ngithi hamba othenga. Awuyicinge wendaba. Angifune nenkani kodwa. Kumele ibe polite nizwile. Polite. Ibe naleli esingisi kubani polite. Kuze nakuyona mangithi ya ke mntaka dadewethu kazi. Yithi yebo malume bese ngithi good. Funa lokho ke phela mina. Phela kufanele wendaba udadewenu ezala ingane engafani nawe. Vele ekhiphe nje into ongaqondi noma yakwamahomed. Hayi. Mina manje yalibuleliswa nasemkhobosi. Ngathi amaphupho enyono ukuthi ingane la kambe kubhaqaza amehlo. Khona lenyono uthi uyindlanzi. Ngathi amaphupho endlanzi. Omahomed bayibulele ingane. Hey wena oyosisi wena labo sisi bala mkhobosi hey. Yanjalo baqomelana ama-chips. Ey. Iphelile izwe lakithi Shembe. Thatha yonke chips oyithandayo la. Ethatha ama-chips ebuye nakusasa thatha yonke chips oyithandayo. Athatha ngosuku lesithathu ozalana ngena sekuvela ingane njalo. Hey yabo angiphathi ke emadukwini Shembe. Khona phela omunye umculo wamaskandi wathi bawazi wonke umzimba ka my friend. Wey. Thina sazi ikhanda kuphela nje. Hayi yathi enye ingane uHerry ngisho eqolo my friend. Hawu eqolo. Shembe kuyabhedaka la. Uhere dale kuthanje. Hey wena ingane futhi hey. Sazoba nenkinga kulelizwe. Into ongazi noma ufuna uyiphandle noma kuthiwa nje udadewenu mayizela ingane ufuna iphandle. Lento lonto wa noma ufuna uyiphandle noma ufuna uyenze njani? Hana wayiphandle ama wayiphandle lokugula. Ushuthi ngagula mshana. Hayi ngagula. Hey sekuningi ngamaphupho ezikhova la endaweni. Awu Shembe sifani sinekhova.